And the former Sundowns man, Andile Jali, for a challenge on Teboho Mokoena, was given his marching orders, and they would always have known after that that it was going. Kanti iqembu leMamelodi Sundowns lizodlala umdlalo wabo ke wobungani neqembu lalapana ke eUganda, ompetha ke base-Uganda, iVipers SC. Lo mdlalo uzodlala ke ngomhla ka-16 ku-August kuwona ke unyaka lona ke ka-2023 enkundleni ke yama-Tuks laphana ke ePretoria. Lo mdlalo kuzoqala ke ngehora lesithathu. IMamelodi Sundowns idlala ke lo mdlalo lona ke ubungani emva kokuthi ke baye banqoba ke umdlalo wabo we-MTN 8, lapho ke bahlule khona ke iqembu le-Swallows FC ngo-1-0 ngegoli lakhe yena ke uThemba Zwane. Zungu to Allende and back to him, and there's the final whistle. So Mamelodi Sundowns.